Jabulisa uyazivisa lento ofuna ukuyizwa mara manje ukwenza isilima naye akakufuni. Mama ungena kuphi indaba ezathi ungena kahle bashonona asindaba zami ezakhoza ukufika ebusheni bakho ungena indaba zami nethula nibukela abuse mina phambi kwento dekushadile uzokuthatha kanjani ezomfazi wakho hayi mara mashonona mntanami polisi sithando sami baby ngiyaqolisa lenzekile nomfana sizanga nje experience Hello. polisi Ngizengibele ukuthi wenze izinto ezisola kwami. Anyeke mahlonona anyeke. Uzokhipha lo muzi isithunzi. Girl zesty zingwena kwazesty into makamajalo mphanga omqhanga buthole lo mthwakazi. When back in your screens that means the someone who wrote for us and mnake and as I Spanish. So guys, I mean Whiteville today ndizodibana no brothers sithethe ngaye siba ingxaki yakhe intoni, what is he suspecting and what's going on ngendaba zakhe. But if you call me I know already ba you're suspecting. Right but ngiyaphila. All right, ndithe nabani mina ndimi lapha. Okay, brothers. So what's the problem? What's the issue? Why in phone? Sister says nginenkinga manje. Umuntu wami manje ngithemba manje. Athi uyangithithela. That's why ngibizele show. Manje yini okwenza ukuthi ucabanga ukuthi uyakuchithela? Izenzo zakhe. Like njalo nje mangifika sokumuntu yabo. Like mangikhuluma naye umuntu okwatayo, mangithi ngithi yabo umuntu. Angikuzwa kahle lo moya uyangishaya. Like mangikhuluma naye umuntu onokwata yabo like njalo uyenza izinto ukuthi simane hlala sicabana. Yebo so ngiyabona khona umuntu ongathi ukhona yabo ngoba ngokuthi ngithatha ifoni yakhe umuntu uyalwa yabo ngifoni ayifika kwesinye isikhathi ngikuthi mangithatha yami uyageza ngithola ama message ngibone ukuthi okay ukukhuluma nomunye umjida yabo ama conversation so sacela ungisize sisters ukuthi ngazi ukuthi ubani wachitha naye. Okay, so iqale nini le ndaba yakhe? Manje singinemandi manje utholile yeva na snacks nakhona. No right, no problem ngiyazama ngithusa ispandisi ngibuya kuwena. Sure. Let's strong be right. Nibe happy. Hayi into ezifani. Grand, extra serious. Continue the way ngakhona. Uzosiphatha kahle. All right, no problem ke. Sure. Okay guys, nimvile ngobhutiza uproject okanye nguThibos zonke zezakhe but yeah, nimvile he's saying xa nimncede so I'm just going to go do investigation yami. Ndazi mose ukuthi manje sendleleni yazi ndiyabuya nomsebenzi. So don't worry away, we'll be right back. So girls zesty z welcome back. Sanambile ke no investigation. I'm back with more information. So ndibana nobhuti ndithethe naye ndivuba yena uziziva kanjani ngale information zomnika yona. Sambeni simlandele sidibane naye sithethe kaloko because ngiphethe nje into ezishushu qha. Njani bhuti? Hayi nami ngiyaphila. All right. Ngiyaphila sisami. Okay, khonxaki ke. All right, ambile le investigation. Buyile ke ngokune information zokubonisa uba umuntu wakho wenza ntoni ndawo naphi. Gqibeleni kodwa uthetha naye. Day before yesterday. Into zenmenza mesh up. Hayi ngonaye ngibone ukuthi actor but yabo actor ngathi right. Oh uyakhona ukuzibamba phinde futhi aslipper and stuff like that. Yeah. Okay, no problem. Oh, sorry. Ngiphi? For khamba nje fast grand uyelophe. Yeah, uya. Yeah, yazi layout. Layout le ngiyazona ukuyibona. Ngokuyibona ujayelanga nje yamazi kodwa. Alright ke. Naba bala endlini bayisifuna namhlanje manje. So sinenza. Ngakapha sisini ngiyabona. Ngakapha manje wapha phansi right. Like I believe yibo vele. Uye lo baby uyimamazi le. Samiso la. Chef lo ngijwayela. Rahlanyisa. Angijwayela. Yeah. Manje usenza kanjani? Somlanda. Sawa. Singamlanda manje bounce bambala sibaye. La majita babun lecheri keberesh Fanayit umuntu akus keberesh La majita babun lecheri keberesh Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela Tommy Kenzakalani manje? Ntoni? Kenzakalani? Ngabe ngibuza wena. Kenzakalani? Uwesempedeni out. Yamnyaka
uzoyenza le nto yenzayo wena yenza i-right Tommy mazokhuluma into ongasasiboni uzoyenza le nto yenzayo uyayazi ayeke le nto oyenzayo ayeke enye awusi ekufekayo Sabe sisi yansatisfy yambo yabona nawe umehluka ngisho manje ayisho bongamtsheli ayinjabulisi wena ufunani ayinjabulisi afunanayo ufuna imali ufuna lapho uyamfana ufuna umuntu ozomkhona akakhoni akakhoni lo unana thula baby ungakhuluma nix sizokhuluma naye lo wena ufuna ukusikhulumela uthi wena ufebelani Ushayelanga wena cho. pho uyamyeka kithi uyamyeka lo uyamyeka mshayi uyamyeka na uyamathi uyayithereko itshefaza ibishawe wiki man wiki manje manje ngiyenzolaphi imali osuke nawe la hawu Tommy manje wabuza usile akaphume chaza Tommy phuma hawu yoya sesutshwala wathi kabi wena nangu unomuntu-ke uyakufebela ngibukele nemovie udla ama-NC kumnandi mosila ekhaya Mina angitshelanga ngithi ma. akakutshelanga nix wena bowusuhlala kuphi Uyacafaza nje kuphela. wena bowusuhlala kuphi bowusumofika uhlala la uyenza leyo kinto usiyithathapi ngihlala nginganisebenza kuphi ngithathapi imali yokurenta hawuwa ayisuka Tommy Angitshelanga nithi ngathi. awunamahloni Yazi cho ngiphila nalo. manje wena Tommy u-engage niyenzani nishadile ni-engage niyadlala manje lesesandleni yinona ngoba i-ring leyo awume uthe angisatisfy manje waye Tommy bafo umshadile umkhethile Umuntu lo ngiphila naye umntwana wami. yo manje umfaka i-ring esandleni uzotshela ukuthi uzomshada Ungitsheli kahle zimshada kodwa. manje Tommy waye ungasho wena ukuthi ini ye ngisho ini satisfy akasatisfy manje manje uzoyithola kuphi phela bese ndikhombo ngenze kanjani aya-communicate amakhombo wena amakhombo ya-communicator hawu ukhona lona uyamfuna sithayipe yami eyakho mos upha wena imali kanti lona wenzani hayi bo lo siyaphana mina naye sibhizi yebo bakulima mos wena shuthi wena bawazi ukuthi yini niyajola noma niyaphana hayi bo Siyaphana. Into yakho. phela mawuzela endlini ngibukela ama-movie niyacafazana iphetheni umntana uzongenzela ini umntana ilento engiyifuna Please nabantwana. ayisiyafuna kuyenza mameleka ngenze kanjani mohluleka slima mos hayi bo hawu Kwenzakalani la kwami? Asazi. Mahlonana kwenzakalani? Hayi, mahlonana. mahlonana ubani lo Hayi, mahlonana. Angeke, mahlonana, ngeke. mahlonana manje nina niyafeka Hayi la kwami. Tommy wenzani wena angisamfuni moso ngisamfuni kanti ubani umntanakho Ngazi ubaba abantwana bakhe mina yilo. ulo Yeah. Bo- Angimazi ukuthi ufunani la. Awumbonanga. Angimbonanga. umshayelani ke manje Ubani ngimshayelani mahlonana? Hayi mahlonana angazoyenza amasimba la kwami. Angayenza amasimba la kwami. Mahlonana yini lento ayenzayo? ungazenza usona mahloni mazofika phansi ufaka umfana la endlini mabamba ngamanzi Dala ngisho. hayi mama usile lo akangijabulisi Dala ngisho. manje wayebangamtsheli Hayi manje wayebongamtsheli ukuthi awusamfuni. And if awumfuni cabanga ukuthi laba lo mfana lo uzowasupporta labantwana. Akabathatha. naba bayigengi crash mahlonono amahlona kuphi Abantwana naba. Uzobasupporta ngani labantwana? Uzobasupporta wena labantwana. Uzobasupporta wena labantwana. abakhe naye makabathathe Mangiphendule ukuthi uzobasupporta nani labantwana. manje wena ukhetha Uzobasupporta wena. manje wena ukhetha ukuthi ubhemi dela ayekele ukusapota abantwana wena uzosatisfy ngizozibona mina ukuthi uphuma kanjani Uphume naye lo mfana wakho niphume noyi2 la ngihambe. Niphume noyi2. amahloni wena nawe yo hayi yasithambi
Hayi mahlonono. Hayi salani hayi. Ejo. Bheka Thola, Joya. bengakeni. Ejo. Wena bosufika endlini wabantu. Mama wena ungena phi endabeni zethu? Mama ungena Ngiyangena, kuphi endabeni sami nomuntu wami? Umuntu wami ayisho wena ungena kuphi? Nyangena, phuma naye. Vele hamba la. Yes sis. Yes sis. Hayi ngikhuluma please. Mina ngifuna ukukhuluma nawe ngisho. Mana sikhulume phela mahlonono. Mahlonono. Infection nawe ngisho. Manje ucabanga ukwenza kanjani futhi? Ucabanga ukwenza kanjani? Asiyeke ngisho phela. Uyahluleka mama uthanda. Uthanda khona thanda. Alusatisfy masithanda lapho ngenza kanjani? Angishiya kondla mos. Hayibo mama ungondla. Ungondla kuphi? Shoot mengabhalela. Ihlala yidli la phela lento le. Ayifaka phela komendini. Komendini. Ifaka Usambe baby. Hayi, nonsense. manje mahlonono. Hey, ungiyeke mthathe ishampoo. Mthathe. Angimfuni. Mthathe ngenza kanjani ke ushampoo mthathe? Angimfuni. Manje wayesona ukwandela lona namba. Uzokondla abantwana. Uzobana usiphuma kanjani? Sizobana le kusiphuma kanjani? Manje Nawe kanti sini into yakho? ungayiboni le ring. Hayi. Ngibona manje. Ejo. Nathi ngizoyibulala bafethu azini. Noma bomntwana. Ngizoyibulala. Baba umntwana. Ngiyofixa ini? Wayeletha amakhamera. Wangiletha amakhamera kanti. Bekumele yenzeni? Bekumele manje ungibizela amakhamera ukwazi ukuthi sikhulume siyithu kahle endlini. Kunini ngikhuluma nawe? Ungibizela amakhamera ukwazi ukuthi ukhulume nami kahle. Hamukwezo ngikhulumile nisho nawe. Manje ungibizela amakhamera. Azosiza ngani amakhamera? Ukuthi Azosiza ngani? No mina ngizolungisa indaba zena ngisho nini. Okay, lungisa ke. Lungisa Dr. Love. Yabona sisi into yenzayo. Yabona into yenzayo. Yenziwa yini? Yabona into yenzayo. Sisi yayibona into yenzayo. Yenziwa yini? Khazekile. Phakathi kwenu nayithi. Khazekile. Into selungisa la kanjena. Uyalwa into selungisa. Mela yenzeni? Hayibo. Ukwatile ufaka unjade. Manje ukusizana usebenzisa izandla. Siza ini. Wena usebenzisani ikuku yakho wena iyakusatisfy. Ejo. Hambe naye. Thatha sisi usala bathapata labo bantwana. Basapate. Hayi basapate. Hayi. Hey, mthathe ngishampuna mthathe. Mthathe. Thathelani? Hayibo. Angimfuni. Ngeke ke inkinga yakho wayengathanda wayengaziphathi kahle. Hayibo, ngeke. Wayengaziphathi kahle. Wayengaziphathi kahle. Angishampuna sisi mthathe. Angimfuni. Yambuna ngisho mthathe no. Manje yini inkinga yakho? Khohle ifoni yami ngada. Ejo. Soyithatha soyithengisa. Ejo. Athatha imali yakhe. Cela silande ifoni yami. Ufunani la? Ufunani lana? Ushiya ifoni yakho lana? Ushiya ifoni yakho la? Awungeni la. Awungeni la. Ungafuni ukuthi ngikushaya awungeni la. Yeah. Ungazongena kanje la wena. Yenzani Jo? Ungazongena kanje. Into eniyenzayo lana. Uzobona abahloli. Oh, njwayela ukuphela. Ngitshwayela la wena. Yeah? Matana. Yile into yenza. Wena ubona ukuthi inkinga yini kwenza ukuthi ufebe. Yini ngenza ukuthi ufebe ngishilo sisi ngikhazile. Yini? Yini? Ayisho ngikhazile ukuthi yento Satisfy yiyo independent. Yebo, ngenza kanjani? Ukondlela abantwana akabalekanga. Ke nayo kade Akabalekanga manje ufuna ukubamba. Yo, hayibo, hayi makaphume kimi yo. Hayi makaphume Shonona. Ngenzela yonke into. Kumele uphume la kwami. Kumele uphumile la kwami. La kwami kumele uphumile mahlonona. Akunandaba ngizohamba ke mama. Uphumile la kwami mahlonona. Ngizozibona ukuthi ngiyakuphi, ngizozibona. Ngiyazibona. Ngizozibona umfazi ngimdala nginabantwana vele ngizozibona ukuthi uphuma kanjani. Manje ubehave kanje vele. Ubehave kanjani? Every day ibehave. Uzela behavior yami ukuzela inkinga zakabhuti. Ulethe ufebe endlini mama akakufuni. Manje uyayenza kanjani wami lo. Umkhonyana wami lo. Umkhonyana wami lo ayikhisana naye la nje uyenza yonke into. Umahlonona udakwa ukubusa lo mntana abantu lo uyenza yonke into la. Umkhonyana wami lo. Manje mahlonona uhlulwa yini ukwendlela umama. Mama ungena kuphi? Ungena kuphi endabeni zethu? Ngiyangena kahle mahlonona. Asindabazane. Ezakho zikufilela
ebusheni bakho ungena phi indaba zami nomuntu Mashonana utshela mina kanjalo kwami. Utshela kwami. Hey Mashonana hamba kwami. Yo angizohamba usala nenhle yakho. Yo ngikhalela amafa phela mina usala nenhle usala. Behave kanje everyday. Kanjani everyday? Behave kaso. Hayi ngisiphatha kahle mama Ukusukela kanjani? Bangisukela ngintsana Manje kanjani? mama ukuthi wena uzofela. Hayibo ngizophuma kwakhe usikhulumela indleke Manje no utshela mama ukuthi wena ubusha bakho. Khuluma nabantwana bakho Mashonana. ngizokushiya naye ngishiya mpuna ngizokushiya naye Azanani. Uyakukhuza behave yakho mahlanano. yo sisi khathele ukuhleli la usekimo Uhleli mina la uzizwa uhleli mina. ha yo Hayini? Wabona ukuthi Mahlanano kanjani? okay lento yakho ukuthi ujole iqale nini? qala nini Yeah. iqala manje 3 months usho mhlukumeza ngishaya ngoba ngiphi imali Manje wayebona. Mama ngifela imali yakhe. No, why ungahamba umbophisa? ngiyambophisa ngiyamthanda uzobani uzophatha abantwana mangiyambophisa Uyamthanda Sapata. Une egibela ifence. Uyamthanda. Oh yami Shuthi ujwayele Nenza nani wena nale oyakho? sajablisana Yini enijabulisa nayo? Umntafana. ukuthi Yo Mashonana anyeke sheme yezona ungikhuphulele ishukela ungikhuphulele high blood ungikhuphulele yonke into Mashonana. Mashonana I'm done ngawe Mashonana. I'm done uphume la. Happy Mashonana. Uphume I'm done Mashonana. Uyimntwana wakhe lo. Umntana wakho lo. ya mntanami lo Upho munye. naba bayi-3 nababana naba bayi-3 nababana abantwana bambosini Wenza abantwana wena. Alibabona abekho bahle abekho clean yini kade nifuna basutha ngisho yini nifuna yona Umuzwa wami isithunzi yini wena. into nifuna yona bahlini basuthi And yini then ngiyenzile uyafeka ngisebenzisa inix yakho sisi ngisebenzisa inix yakho yo Manje wena uhappy ngokuthi wena igatsha lakho liyadlula. Yo. Igatsha lakho wena Tom right ngalo ukuthi unje. wena lakho uqinela uqinelene Wena awumprofit. hayi yo sisi bona ukuthi uma kanjani uzekimo kuze kulobhuti Bakindijile yini? manje yini uyayifuna Ngenzani? uyayifuna Uhlule uwe mina ngizenzani? manje shut up ke hawu nawe ufuna zakho zokuhlula usinamba zengikuhlulile Manje manje ini sisi hayi cela uphume kimi yo hayi yo yasas uthathe ukuthula emhlabeni hayi ngenze kanjani yasas yo manje uthanda abantu mahlano uphe intero lo mfana otshafa. ngiyamthanda ubaby girl ayisho isimo samanje Manje ukuthi kenzakale ini ini. ayisopona sajabusana kuphela ngenze kanjani sisi ngisho ngishilo Manje ngijolela ukuthi najafa yo zakho. sajabusana kuphela And wes ke manje awuna inkinga ukuthi manje ukhona uTop Fence phambi komamakho. And ayisho umama uya uwe wenza ukuthi kusikibe kanje sekunje manje ngenze kanjani sekuyini futhi. hayibo Mahlona ngithe gibela lemntana. hayibo No, mahlona ngithe gibela lemntana na. asangisho sikibele Manje- kibele fuka makuzinzwa maye wakho futhi hawu Mahlona no ubreak inhliziyo ka baby daddy uphi? Ubaba mntwana. why Thabo. yo Thabo. Sirala. Hlona. Ngicongela hlala phansi. Thanda umntana lo sho. Yini inkinga yakho? Ngiyenza yona. Oh, jonga ukenzeni kanti wayongishithela. Angikenzeli next. Nangenzela ngisho baby Ufunani? uthi nawe usomhlukumeza awufuni ukuthi ngiphume ngihambe ngiyojayiva awufuni ukuthi ngihambe ngiyohlala like Angazongishithela ngalo mfana lo, mfana omncane. Manje mawuyojayiva chomono ujolela umjayiva. angijwayele umjayiva Ujwayelelani? nangijabulisa iphutha lenzekile Shitha ngikujabulisi mina. ngiyaxolisa sithando sami Ngikujabulisa. baby ngiyaxolisa Ngikujabulisa. iphutha lenzekile nomfana sizanga nje Mara ngi-explain ukudelela la mahlona. ngikuthembisa Bekuyini inkinga yakho? sisi No, look, ngifuna ukundazi. Ekini futhi, ekini. US. Ye. Phela kumele Abantwana bami, ingathi abantwana bami bathini ke? Abantwana bami bathini? sakuni lesithando sami ngixolisa baby Uyaxolisa. angeke ngiphinde ngiyenze nje ngicela shaka manje ngiphinde ngiyenze nje uphutha ukuthi lenzekile sithando sami ngiyacela Sure. manje nje ngibombukisa ngabantu la ngaphandle uthazizwe kanjani yena izindoda. ngiyaxolisa sithando sami ngiyazi ukuthi ngonile Ayena njalo umnandi umuntu wakho. Jule yazi i-outlet uzoyibulala le outlet. Umnandi umuntu wakho. Uyambona ukuthi ubenzena Awumnandi kubuyeba. umuntu wakho sa. Ngenze. cela uhambe tu cela Yenze. uhambe Umnandi umuntu. cela uhambe tu baby ngicela Uyazi ukuthi ngiyakuthanda Joe. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Uyazi ukuthi Uphindile. ngenza yonke into. Yini inkinga? Uyazi Wondla umama ukuthi wakho, wondla abantwana bakho, Thomi yini? Isex Yonke notshwala. yonke into engithola ngiyenzela wena. Ufunani ke? Ufunani yini oyifunayo? ngiyaxolisa Yeah. baby Abafazi shem nididekile yini? ngiyaxolisa Funa. ngathi sibengeniwe yini ngiyaxolisa sithando sami Awazi njengokuthi la ngaphandle wena awumfuni kanani. ngicela sithando sami Ngizamile ngayo yonke into mfethu ukuyenzela yonke into mfethu kanti wayenza so bantwana. Ngizatholela nomfana omncane. Umfana lo. ngeke usalo usitolo kwani Wena futhi wena. ngeke ngicela uhambe ngisho behlala mina uphelile umdlalo ke bye ngicela uhambe Evaya Jo. ngicela uhambe Why? Why? ungaphindi ubuye la
ungaphindi kuye ngilisitoza kwami baby ngiyaxolisa ngicela isithama sami ngiyaxolisa Ngitshela iqale kuphi le ndaba. Iqale nini le ndaba le? Ngiqale nini? phela kusekudala iqalile Hayi namfana ngidlile yena. Hayi yena. Hayi yena. Njengoba ngiyena manje kodwa ukushayela eshisayo. Namnani ngiyenzeni? Hlonona. Iqale kuphi le ndaba yakho ukuthi John? Yini kahle kahle kwenza ukuthi Kumanje ngithi ngiyofuna imali for wena kumanje. Ngithi ngiyofuna imali for wena. Bakusaro ungeke. Uhambe kathini inkinga yakho. Uhambe. Ngisafuni hamba. Ungoshela umuzi hamba. Yo. Kanti yini inkinga? baby ngiyaxolisa sithama sami ngiyaxolisa ngiyacela sithama sami Ngizame konke, ngizame konke. ngicela ungawala abafana abancane laba baby ngiyacela sithama sami Ngithengela yonke into ngize ngikhipha nemali yami mfethu ngize konke. ngiyacela Kanti ufunani nje? kahle kahle yini ayenze enough. Yina ngayenze. Uthe mude loyo lwakakhona. Okay, uzizwa kanjani izindodo umtshela lento ngitshela yona manje ukuthi uyena akakhona wena lo yakhona. Ufuna indodo ezokukhona wena. Yakhona le ndoda le financial. Mama ku supported, abantwana bakho ba supported. Wena nje yini inkinga yakho? Ukuthi ufuna ukutshafaza kanjani? Lezi zinto ukuthi ungazikhuluma nomuntu wakho. Babe mina ngithanda ukuthi ibe kanje. Shab mhlawumbe maniyenza seyibhurile. Mara ke sala naye phansi. Sale nalo le phensi ndaba. No, angisho awufuni ukulungisa izinto bakho. Mina ngilana ngifuna nilungise izinto. Shab simkhethile ukuthi uyajola but then we can still fix izinto. La we can talk about it kube right. Ngiyamthanda phela kuCherlo nje. ngiyaqolisa akusikudala baby akusikudala iciphi lenzeke baby it's only 2 months to 3 months baby 2 months. yo mara mahlonana bengikuthembe kanje mntanami noma ngiyaxolisa ukuthi bengikuthembe so ukuthi disappoint last case yo mara mahlonana Mama khuzizwa kanjani? yo mahlonana Umthukile la ngokuthi ubusha bakho buhlile yena. ngiyaqolisa Phambi kwendoda ekushadile. Uzokuthatha kanjani ezomfazi wakho kahle? hayi mara mahlonana mntanami ngiyaqolisa guys angazi lenkilo yini. Manje ufuna senzeni bafuna? Senza njani? Seyilungisa indaba yenu. Ngora senza njani? Ngicela ngizozama ukukombisa amandla ukuthi Sizozama. Ngisamthanda nizoyilungisa. So nizoya ku therapy. Ya hayi. Ngizozama usiye khona. Bakwenu uyafuna. Uzoshintsha amahlano? ngiyethembisa baby Uzoshintsha. Anye kuphinde ufake indoda la endlini. ngiphinda indoda ngicela nokuthi angaphinda ngihlukumeze. Ngicela umhlumezi. Ngizozama ukungasakuhlukumezi mara mfethu into yenza. Anye kuthi uzozama. Awuzami siyayenza le ndlela. Ngizoyenza. mahlonana Yo. ngicela uhloniphe uJack tu ngicela uhloniphe uJack no ukuthi ngabisho ukuthi uJack mangabe uyenza lezi zinto lezi yena zenzayo wena bese udecide ukuthi wena ngcono ukuthi ucheat usolve iproblem mawucheat because awusolve iproblem mokucheat okokucala ucheata nomunye umuntu akasebenza kana next and then ucabanga ukuthi lo muntu uzokwenzelana Awenze next John. anyeke kwenzele next Uyasho naye ukuthi uzela ngokufana and uyidlile into uyayifuna ngakhona. Yo. Uyabona ukuthi ubani islima la? Wo. At the end of the day shop yazijabulisa uyazivisa lento ofuna ukuyizwa mara manje ukwenza islima naye akakufuni. So wena no Jack nalungisa izinto zenu. Uthabo uJack. Okay. Lana lo. ngixolisa baby Ngiyaxolisa. ngiphinde ngiyenze Ngiyophinda. Ngishoko. ngisho ukuthi angiphinde ngiyenze Mama uyabuza. uyasithembisa ngimthembisa ngiphinde yo ungaphindi uyenze mahlonana if uzophinda uyenze lento yenzayo mina ngizokuxosha la Ngicosha. and ukuxosha kwami la mina ngizokuxosha mina la kwami anyeke ngize kumele ukuthi uyenze izinto ezisola kwami anyeke mahlonana anyeke uzokhipha lo muzi isithunzi Udelela uma. mina ngazi uJack sokhona omunye hayi akusikuse-brotel la ngixolisa mama ngiphinde ngiyenze lento Ngiyaziphatha kahle. ngixolisa Jack, okay uziphathe kahle ngiyayisolve indaba yenu. Ngizozama ukuyikhuluma naye sisolve mara. Ngizoba right. Nginishiye la endlini. Hayi soba right. Ngizoba sharp. Sizama ukukhuluma. Mahlona behavior sis. Noma ingakitaza kangakanani. Khuluma noJack maye ngasafiki the way ngifuna ngakhona. Ngoba uyamdelela kahle. Okay mama. Ngoba shem uyadelela shem. Yazi like ingiphethe kabi lento yenzayo but then if uthi uyashintsha please change. Phethe kahle ubhuti ne. Ayisho. Uphethe sharp. Angisho. Mfethu. Yini ke? Tshela mina ngaphandle kokuhlukumeza bekayenza. Ayikhona into bekayenza. Ngiyacela ke ngicela uyiyeke ne. Ngiyalele baby. I'm confessing to God. Ngikhuluma naye.
ngicwilise ngiphinde Usho ukuthi ngeke uphinde. ngisho ukuthi Ngoba shem uyadelela yo uma uyiphinda. ngicwilisa Ayidelela indoda kanjalo. Ingejile unabantwana kondlile unyongo ufuna Ngiyathanda kamampela but futhi into oyenzile like yo. it's fucked up. Ngiyabonga Very sisicazi fucked azini. Ngiyabonga ukuthi ungisize. Yeah. Azini. Mengazi ukuthi kenzeka so. Ukuthi especially nalomfana lo futhi azini. Yeah, udelelile ujampa nefence. Mhla unaona amadoda nje. Nendoda eright wena ufuna nje yazini uRambo. Hey, ngiyabonga sisicazi azini. Okay, no problem ke uzosala kahle. Mahlona indoda yahlonishwa Thomi. Yeah. Maka naye makayenza kabi call me. There's therapy you can talk about that Thomi. Baba. Si condone iGBV ngisho la khaya. Yeah. Ungabe kumfasa isandla. Angeke ngisaphinda ngibizana. Ungambe Nami ngisandla. ngiyabona ukuthi yimi ngimthumela lapha kulo mfana. Yeah. Eish. So isandla sibekwa emfazini mayinenkinga uhlala naye phansi mahlonono ngicela ungali nami uma ukhuluma nami kahle sizokhuluma kahle sizozwakala soyithu umunye nomunye asho inkinga yakhe lento ayenzile kodwa ayazini it's gonna be hard kona now uyamshaya naye kunzima so vele nje indaba izileza ngisho ngiphatheni kahle mahlonono behave Chomini yeah abo makhopena benza la next ngoba manje uhambile akekho kuhle naye lo nizosala kahle ngisho Stars. Yeah, ngibongile. Uziphathe kahle mahlona. Okay, mahlona no. She shows remorse. Uyazisola. He wants to change a relationship yabo and then we'll take them to therapy. Daba zabo sizozithetha and then we'll see a way forward for both of them. Those are babe right, ne? So guys, don't cheat. Stop cheating. Okay? So if you cheat kahle, that means you have to be ready because in the exam no matter what. So guys, don't go anywhere. We'll be right back and we'll be dropping another banger episode. So from me to you, this is goodbye. you.